Asibingelele bafowethu, asibingelele eMzantsi Afrika. Nasi isimemo ke esiphuthumayo. Sicela bonke ogogo nomkhulu nabaphila nedisability baseGoli, laba abaney'nkinga zokudidakthelwa ama-insurances. Njoba besike sasho ke ekuqaleni ukuthi there is uClientele Life okuyena odidakthayo, but iy'nkinga ke ziningi. Kodwa thina njengamanje sicela ukuthi kusasa sihlangane, not kusasa, Monday ekuseni, Monday umhla ka-9 ekuseni sihlangane eGandhi Square, ukuthi MK Labour Desk izobe lapho izo-assista ogogo nomkhulu. Ngiyacela ukuthi umuntu onogogo eGoli akenze sure ukuthi uyabheka ukuthi ugogo akabanjelwa indezi imali zama-insurances. Kungafanele, hayi akhona ama-insurances afanele. Sibuka lawa ke angafanele ukuthi ogogo nabangawazi ukuthi kungani bagcine sebebanjelwa ama-insurances abangawazi. But ke sizobe sikhona njenge-MK Labour Desk, sizosiza abantu abadala ukuthi bakwazi ukuthi basizakale ngoba bayaya kosasa. Usasa naye ubukakala engakwazi ukunceda abantu abadala, engakwazi ukunceda abantu abaphila nokukhubazeka. Baningi-ke abantu esithole namhlanje eThekwini, njengoba kade iThekwini namhlanje njengoba kumgqibelo, ukuthi khona abantu abanye ababanjelwa amanye ama-insurances abangawazi, abangazi nama-office akhona, abangazi lutho nje ukuthi kwenzakalani, kodwa imali iyabanjwa. Sithole no-SSL okuyena obambayo, sathola no-One Life insurance nawe uyabamba, Clientele Life nawe uyabamba. So kubalulekile njengamanje ukuthi sinakekele ogogo. Sifikile-ke njengomkhonto, sifikile njenge-MK Labour Desk, sithi enough is enough, and futhi sizobuyela size kubo ogogo makudlula manje, siyobabheka ukuthi kwakhona kwasasa why usasa engakwazi ukusiza ogogo base-South Africa. Yini uhulumeni adedele wonke umuntu ukuthi angene emalini yogogo? Khona ogogo ababanjelwa ngisho 2,000, ugogo athole u-100 uma ngabe esehola impesheni yakhe, afice nje kwi-account kukhona u-100. Kukhona ogogo eselokhu bahola imali yakulowa nyaka u-2,100, abakaze bakhushulelwe imali zabo zifike ko-2,300 and something. Abakazi ogogo baze bakhushulelwe imali zabo. And kukhona ogogo abakhokhela iy'kweletu zasema-shop abangazazi. Kubuhlungu ukubona ogogo bengama-victims ukuthi bathole imali yekamkam. And lento yenza ukuthi abantu abasebenza kasasa bagcine bengafuni ukulekelela ogogo ukuthi bazi ukuthi le mali ididakthwe kanjani. Siyayidinga i-protection yogogo bafowethu, siyayidinga sonke eSouth Africa, siyayidinga i-protection yogogo ukuthi ogogo babe protected. Yingakho ogogo be-vulnerable even kwi-crime, because akekho umuntu ofuna ukuthi ogogo babe nenqubekela phambili, nanokuthi bathi babeficwa iy'khathi zokufa bafe be-peaceful. Faneke bafe bethetha, faneke bafe bekhuluma. Kubi lokho bafowethu. But-ke Monday ngo-9 ekuseni sizobe sise-Gandhi Square eGoli. Ngo-9 ekuseni sizobe sise-Gandhi Square eGoli. Sicela zonke izalukazi, ngicela futhi-ke ningayenzi lento ekade yenziwa la eThekwini. Sithi eGoli singakafiki kube sekukhona abantu ababhalisa abantu. Asiyifuni leyo nto. Ngicela ogogo mabephethe ama-ID abo bangabhalisi kumuntu until kuze kufike lobu buso ababubonayo, ngoba khona abantu lana ababhalisa ogogo la ekuthiwa kuhlanganwa khona bafika kuqala.
bafike babhaliswa ogogo bathi abagoduke nala kwenzakele eThekwini abasafuna ukwenza the same crime abayenza every day. So asikwazini ukunakekela ogogo uma ngenzeka ogogo abaphelezelwe ngoba kunamankentshana akhona laphandle afuna ogogo nje bedidaktelwe imali ukuze bathole ama-commission. Siyacela ke siyawukhuza lo mkhuba ngoba ngeke sivume ngogogo bethu. Mhlambe nawe ngeke uvume ngogogo wakho. Kodwa ke asilwe ke together le. Ekahulumeni sizoya kuye ngoba uhulumeni ongabanakekeli abantu onabantu abakwazi ukubuyisela ogogo bekhala emuva. Basho bathi mntanami sengafika kasasa bangixoshe bangithuke bangiharase ngokuthi nje ngizobuza ukuthi le mali ibanjwelani. No, it's painful. Kimina it's painful. It's painful oba ngisenayo uma wami njoba sengingaka nje and it's going to 97. So kunzima ukubona abantu abadala behlumezela. Sihlangane eGoli. Ziyakhala MK Labour Desk. Sizokhulula ogogo nomkhulu nabaphila nokukhubazeka. Sizonikhulula isikhathi sokuthi sikhulule umuntu omnyama engcindezekweni amandla.